uNkulunkulu akakulonde kubusise kamakopasani ke siyacela ukuthi wenze okubalulekile okufanele ukuthi inakho iseze kuphela ngoba ngomlandeli wechannel kusongona ekuseni lapha ehlambama kuma calls not WhatsApp hayi WhatsApp hayi SMS stick to our calls, that's all. Asibheka la uveze kuhle khole nemchuno uthi sawubona cela ukubuza uphupha umuntu osashona enqunu ngabe kuchazani so ushithi ubona umuntu ongasekho umuntu owashona ehambasi so uhamba nqunu the deceased person is naked. Number 1, ngokwesintu uma uphupha umufi kuye kutshele njengophawu lubi uma enqunu ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu akalele ngokuthula futhi kukhona ekumele kulungise ukuthinta umufi ikakhulukazi okungaba usiko lokwembathiswa so ngokwesintu umuntu uye enzelwe okuthile uma eshonile okuwusiko lokumembathisa kuya ngamasiko ke noma kuya ngabantu ukuthi bona benza kanjani. Abanye baye bemembathisa isidwaba umuntu ikakhulukazi omuntu wesifazane oganile noma ubeganile yabona kukhona futhi ukuthi umuntu ngambathiswa ibheshu noma ngenzelwe ibheshu or amabhayi etc but isuke kukhona lokhu efanele kwenziwe okungaba usiko lokumembathisa. Abanye they can even go and buy impahla bawe bayiphahlela. I don't know ukuthi it does work now but abanye bayibona mhlawumbe bathenga impahla bayibeke emsamba bayiphahlele cede bayigqoke bona noma benikeze umunye igqoke yabo. I don't know if it does work but so kuwusiko lokumembathisa. Number 2 usingayibheka kanje singathi ke ngosinye isikhathi uma uphupha umufi kungaba uphawu lobi uma enqunu osolusho ukuthi umufi kungenzeka uza kabi ngesichitho nangamashwa kuwe ngoba engalungiseliwe lolu siko lokumembathisa neva uthi eshonile noma emuva kokushona kwakhe ukuthi lo muntu ongathi kusengeza kabi kuwe eletha amashwa aletha into esichitho ngoba akakalungiselwa lolu siko lokuthi embathiswe ngemva kokushona noma ngemva ukuthi wayeshonile eyongcwatshwa yabo. 3, kuyenzeka uma uphupha umuntu ongasekho kuba uphawu lubi uma enqunu olungabuye lusho kungenzeka izitha ziyamsondeza kuwe umufi ukuze akulethele amashwa kuphela. Bayakwazi abathakathi ukuhamba umuntu ongasekho ethelele bemvuse ebuye ezokulethela amashwa namabhadi empilweni yabo. Siyabonga besibheka uma umuntu ongasekho ehamba nqunu Nkosi ayi Siweni phansi lematulu, kulela kuyo Jesu.